Sanibonani guys, namhlanje ngizosebenzisa iconchiglione ibizwa nge-shell pasta, abanye babiza kanjalo. Ivy right mawufuna ustaff uzoyipheka ngendlela ojwayele ukupheka ngayo ipasta. Ipasta ayivalwa uma uyipheka nkosi yami, izivuthwe nje ibhodo livuliwe. Bese for iminsi ngisebenzise iminsi yelamb, ngafaka ne-lamb wrap, ngafaka i-chutney. Guys, yonke lento engiyivezayo nje lapha yona engiyifakile. Ungayikhohlwa ke leya sauce, ngasho ngathi avihambisana neminsi. Bese kuyagoqoza kahle, uthatha i-cookie in sauce yakho, ngisebenzise leya ka-Royco ave imnandi ke hambisana futhi nayo neminsi. Mawenze nje ama-pasta dishes akho ingasali ngaphandle. Uyigoqoza amanzi ashisayo, uthela phakathi, uyagoqoza. Mina ke ngifake lokho kuphela kweyami iminsi, usunga-eda kwena ufuna uku-eda kweyakho. Ebese for i-sauce ufaka i-butter yakho, ufake uflour, ebese ungafaka kakhulu flour ngoba nje izovesana ibe ningi bese ishuba kakhulu. Ufaka ubisi lakho, ulokhu whisk-ke ngisebenzisa imfologo mina cause bengenayo whisk eze efe wonke ama-lumps kahle. Uthatha i-sauce yakho uyibeka kwi-baking tray. Mina ke bengenayo i-baking tray cause isitofu sami sifile, so bengizobeka nje estofini. Ngafaka i-sauce yami, ngafaka ama-shells ami sengiwastafe nge-minced lamb yami, ngase ngafaka cheese ngaphezulu. Lawo maleya ngiwaphinde kabili, ungakhohlwa kufaka ama-mixed herbs akho. Ngavala ibhodo lami ngabeka estofini kwamelta. Wena mawusebenzisa oven uzofaka oven kubheke kahle, kumelte kahle. Lalela ave kumnandi ke, angazi ke.